makube kuhle babangcwele. Ngiyabonga leli thuba engilinikwa ubaba lo sinhla kwami ukuthi ke ngikhuluma indaba kaNkulunkulu. Nanxa ke indaba kaNkulunkulu iyesabeka mawuzokhuluma ehambeni eyingcwele engaka. Kodwa ngizokucela ezulwini onyazini lwezulu lungiphi isibindi ngibekela umagamu azobaphilisa abantwana base Sandanezwe. Amen. Ubaba futhi ukethulile wathi umshumayeli uGcaba lo. Impela uqinisile umshumayeli uGcaba ezweni laseNkandla ngaphansi kwenkosi yakwaNtshangase ebeyakhelene nesigodi yakhelene noNcamalala noMagwaza namachube. Amen. Bantwana benkosi ngiyacela ukuthi abantwana bangibekezelele la ngibhibhidla khona kodwa ngizozama ngawo amandla ngoba uma ngase ngikhuluma into engezwakali kahle nabafundisi bambongisola ngabafundisi ababili uGumede noMavundla phezulu eqhudeni kwehle njalo sekuyoshaya phansi magidi abavangeli bawu2 sithole nondaba. Amen. Ngenzela ukuthi banginika ilokhuzana isibindi sokuthi ngikhulume nabantwana basezulwini. Amen. Ake sibone lapha nezihlabelelweni zalapha ekhaya khona isihlabelelo ekuthiwa esika 28 mhlamba amavesi ayoba mathathu ngoba cabanga ukuthi ibimningi imisenzo yenziwe ethempeleni bantwana benkosi. Amen. Yes. Amen. Unahlabelana kamnandi maNazaretha. Kusho ukuthi mangase uNkulunkulu asiqhebe asambeni singafika ezulwini sihlabelela kamnandi. Ayibonge Nkosi. AmaNazaretha mawethu sihlabelela kamnandi afuna uwancome bantwana benkosi. Ngoba mawungasabancomi labantu azosidalela inkinga. maNazaretha ayingcwele ushembe uNkulunkulu kayibonge Inkosi. Kodwa ungabe usuthi mhlambe mawubona lo unikela mhlambe ungemukeleki ilokho isicelo sakho. Hayi suke sikhona usuke uNkulunkulu engakhohliwe.
uzathi uNkulunkulu ngakulondolozisa amathunji kamama wakho manje uzokhohlwa kanjani usukhona emhlabeni. Abanye ke baye bafike la enkolweni begula, abanye kube umnandi nje ezama nazethe ehlabelela kahle abesethi hayi nami ngiyabona kufanele ngikholwe kuleli bandla. Mina nje ngifika kuleli bandla angangaguli namanje futhi angiguli nje. Futhi mangathi kusiye lapha emotweni ngithi awuvula isikhwama sami akho nje discipline. Into yokuthi ushukela ayikho, into yokuthi iBP ayikho. Ngimina nje. Kodwa ngingeze ukucela kakhulu ekufikeni kwami, kodwa khona ngifikanga kambi, ngafika kahle. Ngoba ngase ngizwe lezi zinto zikhuluma indaba ukuthi ushembe uNkulunkulu futhi unensipho yokugeza abantu abe clean. Ngase nginensila amaNazaretha. Ngeke ngakhohlwa le ndaba, ngase nginensila mina. Uyabona nje into ehambe uyihlalele jointini kusukela Friday kuze koshaya isonto, uhamba uye endlini ungangazi ukuthi asengqoke ingubo emhlophe, into emhlophe ngifaka egazini. Ngenzela ukuthi nawe uma ukhona ekhaya noma kumzala wakho noma ngabe umfowenu siyambona usekhathele, msondeze umlethe la iduzane la isandanezwe afika anikele. Uma ubona akafuni ukuphelezela ubusuthula nje anetha dakwe ubusutshotshisa ishumi lakhe ufake ephaketheni ubuzonikela ngale Sandanezwe. Ubona kulezo zinto owenza kanjani. Ayibonke Nkosi. Banazaletha indlela zokunikela ziningi, kodwa ngeke wazi. Ziningi indlela zokunikela. Uyabona ukufike mangithini into kufike wena manje ufike nje uba kusemhlanganweni ukhipha u20 uthi nginikelela umndeni wakithi noma kwakhumala usho njalo ngiyalikanisa. Uphethe u20 ngithi. Bese yalala ngelanga ulala uthi mawulele. Bese vele khonjisa indawo ekude kodwa bese duza ngamehlo. Bese uthona bese mhlambe izilithi uyababona laba bantu uthi nehenge yababona. Athayi umndeni wakini wonke uzusithele ngale ungabonakala. Ubona ukuthi ngempela le R20 ukhafile lonto lutho. Ziningi indlela zokunikela phambi konyasi ukuthi yibo fanele unikele kanjani, wenze njani. Into esilimaza kakhulu uManazaletha ayingcwele sililazwa amacala enzo okhokho bethu bawenza baphinda bengenandaba. Asehleli la kuthina these. Hawu ngabe ngisathi ngiyanikela uNkulunkulu akasamphendula. Ilaba abantu. Ekhaya makwenzeka nje kwagula umuntu washona, athi mayiseshonile umuntu abe siyangcwatshwa, athi mayisengcwatshwe ngaleso sifo ahambe ngaso kuhlale kuphele iminyaka emithathu siqambe umoya lesifo futhi aphinda shona. Niqala ukuthi hayibo nomzikayise wathi segula kakhulu amehla akashintsha abampunga washona ngempela, sizobuya futhi leso sifo futhi singene komunye. Kanjani? Sisikhishwa kanjani? Umuntu nomuntu mayihambile kulowo mndeni uyelashwa lo muntu leso sifo ahambe ngaso kuze singabuyeli komunye. Kwelashwa kanjani? Asazi ngibosondele tuzokutshela njani. Wokubuka insizwa zakithi njoba sikhona sonke lana esontweni, kodwa ngenye imini wathi yavela kini, wavela mhlambe kini kukhona umuntu onethoba, wahlala washona umuntu onethoba, wavuka elinye futhi ithoba. Ifuswa yini? Ngiyacela uNkulunkulu angene mina ningonakali ingane zakwethu. Kodwa mfowethu ngeke lokhu uNkulunkulu angiphe khona. Njengoba siba ngaka bantwana benkosi, ngenye imini uzokuvelelwe ihlazo kushona iNazaretha uliphethe umshumayeli, kushona emkhokheli unkosikazi umphethe uthi afike einganeni zakhe bengazi zingayisontweni zifike zithi imkhokheli hayi umalo siyamngcwaba thina siyamngcwaba ngesabatha. Lokho kuzokwenzeka. Hawu bantu abami sekusho umkhokheli la selokhu ephaphata unganza mngani uma wena uyiNazaretha kuzokwenza nje. Hayi wemalo asisebenzi nalo sizomngcwaba ngomgqibelo nje kuyosebenza. Kusho ingane ikhona.
Yakuyenzeka lento ngelinye ilanga washona unkosikazi ka14 impela ibhande elimnyama nelimhlophe wathi mayisoshenile zafika insizwa zakhe zanimkhokheli siyamncaba umalo ngesabatha ingashoti isabatha asithi Enzela ungabhalwa kambi esikutheni kanti kodwa kufanele phela ngiyikhuluma ngoba injalo lashaya usuku lwesakhatha hayi kwathiwa wasiyambiwa pholi yabalela nilanga nkosemi makuyisabatha kuthiwa kuyancwadi ubani okaniboni mayidlule emzini umuntu kuncwatha uthi libalela kanjani la amen ngiyabonga mshumayeli wenkosi wasuka umkhokheli wathi makhosikazi angiye esabatheni ngiyafuna ukubona ukuthi ngempela uyancwatshwa yini wahamba umkhokheli lapho nkulu amadoda hey ave kumnandi uphathe ethempeleni nomkhokheli niphathisena ave imnandi nto ayibonga inkosi ngibuke mina umkhokheli kwaphatha nami ethi hawu kodwa uNkulunkulu bekwenzekelani kuthanye lapha mina hey umphatha kahle umkhokheli ayibonga inkosi angithi phela ngiyahleba kodwa ngithi siyalingana ngeyikhulu umkhokheli nomshumayeli ayibonga inkosi Wesephunkula umkhokheli waphikelela khona eloguzaneni emngcwabeni wafika wahlala kuyambiwa bazomngcwaba nangebhokisi ololo hayi lambi ithuna lambi ithotho aseliphelile bangena bawumkala baqalile ukuzana umama ka14 hey ahamba saphuma isiju wasephuma umkhokheli hawakhokheli aniyibushembe speed waphuma uma bethi bafika lapha engcwabeni bethi balifaka ibhokisi lakhulu ibhokisi ledlula umgodi bathi balisange lephuzana ngekhanda lakhulu angavuma ungene ebhuze uthi umkhokheli ngase ngathandaza ngawubamba u14 ngawuhlikiza ngathi leshembe siyasebenza yini uthi awuhlikiza umkhokheli ayibafu ikale kahle nje ibhokisi hayi khona laphika ibhokisi bawumba umgodi hayi asathandaza usehlehlile umkhokheli umemva kwebala ushembe uNkulunkulu ayibonga inkosi la quleka ibhokisi lingafuna ungena laquleko lathina ngamali ithi ntwa konina bathi ibhokisi lavele langena phakathi khaxa amen manje singangasho ngathi ushembe uNkulunkulu ushembe uyibhala manje incwadi uyiphendule manje futhi ayibonga inkosi hey maNazaretha kusazosivelela kusingcwaba umuntu eyiNazaretha nangebhokisi ancwatshwe ngesabo sesilosithikiza nje kuhle kwamachwane eyinkukhu unine balekela uhesha akubona abantu laba bakhona manje lutho asijombe lapha secela sicaphune lapha nalapha ngoba ngibuye ngilanga ngivashele Sandanezwe kodwa mayivuma ingilozi bengithi nobaba la ekhaya ngizomfica ngiyamazi ubaba la ekhaya khona umsebenzi esisebenza naye wachaza esisebenza yazi mina ngenkathi ikhulula ngomshumayeli lapha ekhaya ngamuzwa ngendaba ngazi ngithi mina ngibona enkulu insizwa mina afika ngabona ucaco lebhungu ngaqala ukumazi mhla ifunda umthandazi efundela umfundisi umkhwanazi sise ekuthuthukeni hawu nomkhabela ayofunda oqeda hayi futhi nje ngalukhuza uma sesifika ebuhleni ifika lensizwa kwathi izothwala izitsha ngathi lolo le ngizoyintshontsha impela ngifuna ukuzothwala nawo ulayini wami number 3 ngase ngisondele kuyona sondela namanje afika sithola nawo number 3 ayibonga inkosi yahamba liyansizwa endleleni iyahamba ubuke kahle noma ubuke iTV yakho uyibuke kahle masidweba sithi ubone mhlawumbe uyothola kuyena phambili uthole kumina ngemva kodwa kulandela uthola kuyimina phambili kuyena ngemva insesebenze nayo insizwa lapha ekamkabela ayibonga inkosi bengithi uzoyifica sizophamba soficana nayo eJudia phela kuyayiwa phela uyavala umhlangano ayibonga inkosi angijombe lapho bantwana benkosi khona engifuna ukuya kuyona ngoba akukusiza ngalutho silo sithi sohlabelela singabatshela abantu kufanele baphume kanjani enye into bantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha enyazwe izulu enye into esibulala emndenini uyabona khona lento ekuthiwa emndenini imbango yenkomo yenza amathuna angekho emthethweni ngaphandle komuzi hayi kuyathakatha
ilokhuzana imbango inkomo iwona lo oqeda imizi vala imizi. Nawe nje ubhasope nje ungathi masugaxele manje kufanele ukuthi uqholise umkakho ubuse ugijima uyokhokho mfowethu awungiphi inkomo ngiqholise vele sulahlile. Noma ngabe wakwenu niphethe yonke inhlobo yemali kodwa mayinikeza inkomo ikhokhe. Ngoma ikhokhi izovuka. Inkomo inkinga ingane zakwethu. Banazalathi inkomo inkinga. Mususho ukuthi hayi ubafwa ngipha nje inkomo. Lawe nje mama mawusuhleli nobaba kaPotshoza ebuye umuzi uthi kodwa inkomo ngiqholisa ngayo yayihlelekile. Ayihlelekile mawengane. Ngoba mayingahlekile fanele ikhokhe. Wathi inkosi kumnandi uba iNazaretha. Kulula futhi ungene ekuphakameni. Kulula futhi ukuphuma. Sakubona kuphakama phakama sakuna kubona yethu Jotia sakuna mina ukukhuluma ngento engiyaziyo ngingakhulumi ngento engayizwa ishunyelwa omunye umuntu ngoba egcineni kosuku ngizothi ngiguqe kanje kube khona semva kwami oyazi kangcono lento engikhuluma ngayo. Yekho ngithanda ukuthi ngikhulume ngento eyaziwa yimina nengayibonayo. Ayibona Nkosi. Ngeni imini saba ngiyitimela la liyashunyayela ivangeli liyashunyayela sengithithwa enye ilokhuzana intethelelo. Intethelelo ngiyithanda kabi negama elithi kuthi intethelelo. Ayibona Nkosi. Ngizophinda ngisho ngingakusho nalapha inkona. Ngiyafisa la ekhaya intethelelo yakhona uShembe ayenzele okuhle. Ngithi nje mangiphuma la yelanga ngizwe nangishumela athi hayi siyakukhipha intethelelo iyakophelele bese yangema ngifike nami ngizothi mama mayonnaise ngasawufakile umNazaretha sengifakisa ukuthi ntayi bonkosi icela intethelelo. Umkhokheli udadlaza kahle uma ngabe i14 yonke ibhandi limlandela emva kwakhe umtholaza atangase ngathi khona uzomephuca. Yenye imini intethelelo iyangithinta esitimeleni ithi awumshumayeli awusebenze lapha esebenza khona ebhenke uma sike lavula nje ibhenke ekseni livele linuke lonke ibhenke abelungu baxabane nathi bathi asigezi. Usho kochwepheshe umlunga akekho umuntu ogeza njengomuntu wesimame umuntu omnyama. Kwenzekani ngani yami na uthi hayi lapha emsebenzini eyintombazane yaqabana nomlungu yayisithi ngizonikhombisa ngizofaka isichitho lapha ebhenke yingakho ibhenke inuka yasifaka ngempela. Yasifaka ngempela ayikhona. Manje ingane yami woqhuntsula amehlo uma ufuna uShembe sheshe asebenze kwena ngayiqhuntsulela amehlo. Awami abuya abebomvu makuthi sikuseni. Abuya abebomvu makuthi sikuseni.
ngathi mina labo sebenza nabo kanjani abamnyanyi uShembe wathi hayi abamnyanyi noma bekhona abamnyanyi ngathi asehle manje la sitimeleni sehle safika lapha neTB station ngahamba yothenga lesi sipakpaka lesi le 580 wawuthenga ngahamba ngakamanzi ngabuya ngabekala ngase ngibeka isikhwama phansi ngafika ngathi ingunda ngathandazela ngathi nami uma seniqala uma ufike emsenzini thathana amabhakede niwafaka iphansi lamanzi ebese nithatha indwangu nilesulele lonke ibheke nizobona uShembe uzosebenza kanjani afika kwenza ngempela wathi shawutheni lali ngasanuka ayibonkosi asisho nganti uShembe uNkulunkulu saqobisa nje uShembe kanti uNkulunkulu angithamuza nje ngamthungathunga umqondo nje khona lapho phansi kwetepisi ngabusisa lamanzi wahamba nawo ngoba uShembe wayikhona iduze ayibonkosi basebenza abantu eseshilo umlungu wathi ngizonixoxa niyanuka wema nazathi mangase nihlebele ngeke ngasebenza mina emajadini abelungu kufanele nginibuke eqani manje ngengase akekho bangangizwa kabi akekho umuntu oyinuku njengomlungu umlungu mayivuka lapha empedeni bengisebenza khona bengipenda khona ngipenda imabajadini abelungu uvela avuke nje lapha ashone ngale bathroom afike athathe lezi zinto zakhe ayiqhola athi emehlweni athatha ilokhuzana ayifuthe angene emotweni ahamba emsebenzini ngeke ngasondela kubona angiphathi ungwedlula nje ibhadi kwendlula awu madoda kuyahlupha wesikhathi kodwa kukhona lokho kugquma ngaphakathi ngelinye ilanga enye intombazane yake yabona uShembe nginenhlanhla njalo mina phela yokuba nje ngithola umuntu ozoyibeka labaShembe mangifika nje ejadini lapha ngasephayitani eOtman Road ngafika lapho ngathi ngiyangqongqoza wathi unkosikazi omlungana hayi ayikafiki intombazane esebenza lana ngitshela ubukhulu kaShembe uShembe usebenza noma yikephi ayibonkosi uma ngena uthi lo mlungu ozohlala ngala siyangihlalisa uthi ngakwenzela iti cha angiphela nazo amanazi athi ayikhaya ingakhe engalokhuzi engajabuki nje ngoba uzojabuka uma uhamba udla yonke into icaphuna uzojabuka afuna alinazathi hahayi ungakwenzi wena uyacaphuna nje uzothi mawusuka nje la uyafika udadweni akakhona nje hawusisi hawunasi sigwaqani ngiyazi phela wena ndloku bokubanda ngathi lihlula wena isabatha cabanga uzonza omnye umuntu ngathi mangihleli batona benkosi enkulu yakithi ebuhleni mama Nazarethe wayisithi lo mlungu ayisefikile usefikile intombazane esengase ngene ngathi mangena intombazane ukuthelela belungu ngizofika ngizosebenza la ekhaya wathi yeba ngitshelile ngase ngithi mina kuphela ngawasethi kungale kameleni kodwa ngicela ukume kancane ebhodi ngicela mhlawumbe ufuna ukudlula wathi ubuke ngathi ukhonza eNazarethe ngathi nehe hey kwadlongshava ngithi ubona ngathi uyabonakala ngoba kufanele kubonakale ebusweni ukuthi uyiNazarethe ayibonkosi angikhathali noma ngabe umama noma ngabe uyinsizwa kodwa bonakala ukuthi hayi lo owasezulwini ayibonkosi njengoba nicathile nje nje yayisithi lentokazi uyiNazarethe nehe yayisithi hayi ngiyakubona ukuthi uyiNazarethe ngithi ubone ngathi ngibone nje ukuthi uyiNazarethe yathi uShembe nyamaza kodwa ngikholwa mina elokhuzaneni eNazarethe ngikhona kwaphostoli kadlelani ngenduku zabanye abantu wawumbonaphi khona ulokhuzana uShembe ithi ngake ngagula mntaka kaNkulunkulu ngagula kwazi kwafika uNkulunkulu wangichweba usuku lonke ithi lapho engangihamba khona ngangihamba endleleni ehlaza angisho ukuthi izulu luhlaza ithi ngangihamba endleleni ehlaza ngahamba ithi ngabona izilwane izingwe nazonke inyamazana ezikhona uthi kwaba nendoda ihamba lapha ibeka izandla eqola ifasgothi inyama uthi isiphenduka nendoda yathi iphindele emuva wena uthi isiphinda futhi uthi ngangayinaka yaphinda kwesibili yathi ngithe phindele emuva waphindwa ngayinaka ithi hamba uthi ayisezwa ukukhuluma into phezulu yathi ikhanda lakhe yathi kodwa umuntu akanokuhlakula uzonzani lana ngoba izingane ziyakhala emuva uthi ngase ngiyabona ukuthi sengihambile emhlabeni yaphinda lokusithi ikhaxo esithathu yathi yona ngithe phindele emuva wasephaphama esidumeni sakhe ayibonkosi uma isiphapheme iphaphama amalokhuzana amakholo akhona ayamphebeza ngelokhuzana ngamathawula uyabuza ukuthi ningiphebeza nenzani bathi hayi besibona ulele kabi uthi hayi bese ngihambile la ngifike khona ngifike ngabuyiswa uShembe uthi lo nomunye hayi
usadako ukufa bekuyena ushembe lo bekumpostoli. Hayibo ukhahlelani ngenduku zabanye abantu. Hayi bekumpostoli. Ithi le ntokazi hayi khona bekungena umpostoli manini ngibiza usisi abuye nama-photos asekuphakameni wabuya nawo wayephethe ubaba mkhulu waphatha ilanga waphatha inyanga yezulu wathi mayifika nawo wawaneka wathi nangu obengilokhozile okungibuyisela lapho bezikhona wakhomba inyanga yezulu ayibonga Nkosi. Nginduku zabanye abantu manje kwamenyezwa mina kwasabela wena ukushenga wayisebenziseni mazozomtshela ngomunye umuntu hayi khona. Awu manazaretha ingcwele siphambi kaNkulunkulu. Kodwa ningene libuke kahle unyazi ningene nibe nenhlanhla yokuhamba phansi. Ningene libona unyazi mase liye kuKenani selihamba nomhlangano uthole isinene sensimba ungathi amagagasa solwandle sinyaluza sithi hey hawu Shumayeli ungidonsa wakwethu awu hey ngizobala ngifuna nje ngithola isithuba athi umuntu hey kodwa yazi Mshumayeli bengasaqedi uyabithi sengipolekile mina vele ngisithi angifuni into emendala funa sonke isihlukane sihleka njengoba nje sokuphuma la ngesibe sicabange emvuthi akukho nokwaba maphuthanyana ekhaya sikulungise ngoba ikona kushayayo asinankinga thina siphambi kaNkulunkulu. Shembe uphethe zonke ipanel uphethe yonke imijovo. Amen. Uyazi ngangenza ihlazo mina ngone insizwa zihamba ziye ebhentsini zigijima kakhulu manje nami ngithanda ukuye ebhentsini angane manje ayibeka kahle ngoba kufanele ngicuphelele mawusikhuluma indaba okugana ufuna ukuyicuphelele ngoba iyosuke yonakala inkonzo yakho ugcine sekuthiwa hawu hambela aphume nobomvu yabo baqhabela. Ngake ngaye ebhentsini ngeminye iminyaka ayikubude njalo ngenzela unganaki busuthi ngokuzosuka unginake manje eduze ngeminye iminyaka uzosuka unginake. Uma ngebhentsini bantwana benkosi yafika ngiyaca anginangisho imali yazi isipindi sami ephaketheni kwakukhona u10,000 ngase ngithuma abakho ngathi abawumemeza ngase ngifuna amatshe la amhlophe okuthiwa insangetshe bayenza basema bafe bamemeza ngawo kungekho lutho. Kwasho ukuthi ngicele nabantu abayizishoshovu basebenza kamasipala sasicele kuJuly ngo-October babeyifaka inkomo yasale maya kwabo yathithisa. Hayi ngathi kuyifona inkomo ngikutshela nje ukuthi abashembe ukuthi ushembe usebenza kahle kamnandi ngathi mase ngilokhuzile ngiyifuna inkomo ungafuna inkomo no10,000 awutshele mina uyabona ukuthi ayisangana ngempela uCaba ayisangana nangempela ngayifuna kodwa ngathi mase ngilele ngenye imini kwakuzosa kube yisabatho ngathi mangilele wafika indoda yathi kumina hey kade ngubona Mshumayeli ukuthi bheka waweza uMshumayeli ucele ngenalutho wobone bona lokho kodwa ngakwenza mina ungakwenza mawushembe wamthemba hayi mina angazi ukuthi ngwenziswa yini lokho ngempela futhi ngakwenza hayi la yathi le ndoda hayi ngiyabona Mshumayeli kade inkomo uyifona awuvuke manje kuseni uthathile ukuzana itaxi la phezulu eNandaleke ufike ehle edobheni mawufike edobheni ufuna itaxi elele kuzaneni elesikhothe ngizobe ngihamba nawe la ngempela ngathi manje kanti ngiyaphupha ngabuyela khona kwabe ngathi ngizongaba ubuyela nje kwathi izibaba wabuya wathi ngitheni kanti kwena ayi ngavuka manje isabathe ngavuka u4:45 ngahamba ngawugeza ngaqoka ngahamba ngafe siyaqala le 10,000 njalo kule mali sengizogibela ngase ngigibela abantwana benkosi ngathi mangigibele etaxini lafike la ngehlisa emakethe ngayi itaxini lesikhothe ngafika kushoda umuntu oyedwa emshembe mayifuna ukukhuluma nawe ngafike ngangena kulona sahamba. Uma ngifika esikhothe ngithi ithi le ndoda siyakwanobamba la siyofuna khona inkomo isho njalo kimi. Uma ngehla lana elokuzaneni etaxini esikhothe ngithi ngiyazelula kwaphuma into ethelelo lapha emva engazi yayitimeleni yathi Mshumayeli uyapi ngathi mina ngiyewinela wathi kanobamba wathi uzongikhombisa na imoto yakhona ngafika kushoda umuntu oyedwa ngangena. Yasha bayazika bangala ngakosikhote yasha yoshona phansi lapha emahlanzeni yavuka sivukele ewinene ngase ngifika ngehla ngazelu bahamba babuza kulabo mama abadayisa inkomo edayisa phela
wathi lo mama hayi abuye lapha kulela sulubani yayithatha ngafika ngolisulumani ethi iphelile ingoma ngabuya ngazotshela lo mama walo mama ehlanga lomgwaqo khona elilanga ezansi isulumani hey ngase ngehla ngiyinsizwa sesulele ngehla ngathi mangiqhanga nje khona inazi inkomo ziyadla lasilingoli isulumani lathi isulumani yabo mfundisi ufunani inkomo ngathi he lathi ngena ngase ngena abatwana benkosi ngathi mangena lasithi angakazela itiye ngathi mina hayi itiye ngiliphuza ngathi usontape phame ngathi he wathi ngibonile inkomo ebezingani nje wathi bezimndumbalo njani ngayibiza ngembala ngasethi kodwa ufune ingaki inkomo uzothi ufune ingaki ngathi mina hayi bengifuna inkomo ezilokhuzana ezo5 bethu 9,000 awushebo uNkulunkulu ayibonkosi lase lishayile lokhuzana ibalo zala chachacha lathi mangabe zilokhuzana zo 5 izobo 14,100 uzophuma manje lo 5 manje nalo 100 lathi kuyakhalwa phela lathi likhipha 100 ikhona le 9 awu madoda awu ngase ngiphumile lapho madoda ngifuna nansi kwehlaza ngasemthethweni ngase ngiphume lathi uzobuya nini ngathi nayi ngizobuya ngolosibili lathi shosho uzobuya ngathi ngizobuya nalo 9 ngase ngihamba abantwana benkosi ngathi mangifika eThekwini ngibele isitimela ngehle station eDaflot ngathi mangehla khona umama badayisa lo umnyo wasemachunini omnyo kaMyende wathi kaMyende wemshumayeli kanti ngisendlini yakho khona imali engifuna ungibekele yona ewu2000 ngathi uyithatha nini wathi nayi ngizoyithatha ngoDisemba ngathi senethi baba no11 ithe ngisasuka kena ngiyakuloya ongaphambili kwabuzabo wathi hawe mshumayeli kanti ngisendlini yakho khona imali yami engifuna ungibeke ngathi imali wathi u2000 namali ngino13 wathi ngayike ngiyilanda lezi nkomo ngafuna leli 1000 buze kubo 14 sekufuna ngifuna imali yokulokhuza ukuthi bazongidilivela kanjani hayi ngase ngihamba sengiphethe u15,000 la ngifonela umsombuluko lathi yeza kusasa mina engiyeza awushembe uNkulunkulu ayibonkosi ngase ngisuka ngolosibili ngaphekelela khona ngafika ngakhipha u14,000 inkomo zisihlanu yayisithi le ndoda uzoyithatha nganzi senkandla ngathi angazi wathi hayi ngizokukhulumela noma wabizwe yini wathathathela lo baba lezi inkomo zisenkandla nge1000 wawucabanga usuka ewineni uye enkandla nge1000 wayithwala le ndoda zakunqamula njalo zakunqamula phakathi eGritshan zashona phansi eGrand Congo zavuka phesha ngazuma zayizawufika ibonkosi awu madoda siyasisulu khona babo mshumayeli bengaqondile ukwaphazamisa abantwana baseSandanezwe mhlambe ngelilanga ngiyobavakashela ngalela langa ilithi lona asilasi elanga wengibavakashele nje nginesikhathi sokuza eGoli hayi ngoba bengigijima nje ngize eGoli khona bengizokulungisa ngabe ngigijima kodwa ngibuye ngizonipha inkonzo kahle uma Mncwane ngiyamazi phela ukudala mazi mama ngizalwa isithole sakaMncwane angiyingcengelo kwakumkhokheli kodwa khona ngizalwa khona eMancwangeni ayibonkosi hayi lobolake lo nansuka lokhuze ehlaza zawushaya kwamnandi kushembe uNkulunkulu kodwa ngabe sengibonana sengidibana akukho njalo kude kakho ngithe kude akho kwakuzogcina kodwa kusiveza ukuthi akukho kude nangempela yashada lenkosazana yashada yamthola futhi umntwana Mathozi athola intombazane ngithethe kodwa nasabiveze le ntombazane aqala ngayo ilokhuza cabanga iyaqeda lo nyaka esikoleni ayibonkosi yayisilandela enye lenenye ikhona futhi nayo ilandela yathi mayithi ifuna ukuthatha owesithathu ingane wavela wagula inyanga zintathu bathi ngumsenkandla bathiwa kayisibhedlela empangeni mafika empangeni bathi ingane ihlezi phezu kweshubu awu ihlangene neshubu awu kodwa manje kusilezi ingane ezimbili umuntu lobe ingane nje engahlanganisile ngisho ukuthi engahlanganisile ngisho iminyaka ethile manje kodwa sezoba labantwana amabili ayingeke
Hayi ngabonana nabanye onesi lapha ngaseKing Edward ngiyababuza omunye wayeyimpunga naye njenganami omnye shuqula uthi ke ngiyabatshela sethi yena hayi uma ngeke sayithola ingane makunjalo balikhipha ishubu wathi nomunye hayi manje ngabe nalokuzana engekho week igazi lakhe uzoyithola ngase ngihamba naleli mayenge week ngathi mangifika esihlalweni sobukhosi sisentabeni eyaseKenani yabona sekuyacaca ukuthi lento iseduze yabo masifika ngase ngiyafika ngiyanikela onyazini lathi unyazi wezulu bathi nodokotela ngikhuluma nonesi bathi ngeke sayithola umuntu uthi angayithola wathi hayi uzoyithola ingane inkosi kubusise nangempela zahamba kwathi ngo2016 yafika insizwa yesifika ngeshubhelodi khona insizwa igama lahumela ibonkosi akudinanga lapho sengijake uyohlala phansi angifuna ukushaya umshumeli azangicebe nokumshumeli uza kwabo athi hey lento yakho leni bingasafuna uqeda akudinanga lapho ntwana sakhuphuka ngaphinda ngaguqa ngafika ngacela ingane yaphinda yafika enye ingane ngo2019 lo wayizolo yafika lengane ngase ngithi madoda sezikhona insizwa embili igama la umnotho ayibonkosi uyawazi amandla onyazi wathi phula wathi phula ushebu uNkulunkulu izolo nje siseKena yayisifika insizwa beku2023 kwakungena 14 wayesengifonela unkosikazi ngisentabeni wathi ayisengitetile njani ngathi mntwana wathi umfana ngase ngithi umsayi bonkosi baba Mshumayeli ungadina ilento ilo igobhoze njani kuningi ngobe inkosi kusenikuzwile sengibuyisela kubaba benginikile ubaba wami la ngasenhle ngimhlonipha kakhulu nanga ukumshumayela ngizosuke ngikhulume kanti ke kwabantu bangami uthi ubaba umshumayela ngivana bantwana benkosi namuhla ngamandla inabheka Amen.